Yesibili, yes. Amakhosi esibili. Incwadi yamakhosi yesibili. Chapter 7 verse 3. Verse 3. Uqala kusihloko. Abanoqobo basemnyango waseSamaria ukubalekela kwama-alamu. Verse 4. Abanoqobo basemnyango waseSamaria ukubaleka kwani kwama-alamu. Iyahlangana lento. Okay, full. Verse 3. Kwakukhona esikhaleni sesango abantu abane abanoqobo. Yes. Bathi omunye komunye, sihlalelani lapha na size sife na. Wathi komunye sihlalelani lapha size sife na. Ngamanye amazwi baxoxa bo-4 basekuguleni kwabo. Bebeqoxa babenenkulumo yokuthi noma sihleli la sizokufa noma sisukuma sizokufa. Kufanele senze njani ukuze sikwazi ukusurvive. Qhubeka. Uma sithi siyakungena emzini, indlala isemzini. Uma kuthi siyangena la sihleli khona esikhaleni, indlala sizoyithola emzini. Siyakufela khona. Sizofela khona. Uma sihlezi lapha, siyakufa futhi. Ngalokho masihambe sisulele ikamu lama. Uma esiyeka siyakuphila. Uma singena emzini la esihleli khona esikhaleni sakho, singeke sibulawe inkomo, sizobulawa nayikha. Fanele senze njani? Avesi maqondo ngoba banelile. Yes, bazosibulawa. Kodwa maqondo. Kodwa namhlanje bayihlopheni awuyikona. Uzobona yini endleleni. Qhubeka. Basuka kuwelela baya ekamu lama-Aramu. Sebefike emaphethelweni ekamu lama-Aramu, bheka kwakungekho muntu lapho. Bathi bese bafika ekamu lama-Aramu, bheka ama-Aramu ayibalekele. Awabalekiswa abantu abanoqobo, kodwa balekiswa uPhezenti kaNkulunkulu e-Abrahama. Lalela mntwana baba, impilo zakho ngeke balekiswe ngayo. Kodwa zizobalekiswa uPhezenti
lezinto ezimenga uzoyikhumbula namhlanje. Uzophuma namhlanje ukuzibekile. Ayisiwe khona nomtheni wakho. Umuntu wethu akhumbula. Sizakhumbula. Kuba nenkinga yakho uthi nengihlala nayo vele izofeza indima zenhliziyo yakho. Yini engizoyenza ngilemuva, angasahlezi ngilemuva, anginawo ubuya emuva, kodwa ngiyakhona. Okunye loyakuthi uzoseshana kulo nyaka ka-2023 ubika ukuthi umsebenzi awutholi ngomnyaka ka-2024 kanjani bona ama-result akho awabi right nawufunda ku-2023 uzozoba njani ngoba sewufisana nesimo shona kuyosho lalela mntwana musukubaleka manje shona khona kubeka sa Inkosi ibizisile impi yama-Aramu izitha zithi nenkosi yaka-Israyeli isisimemele ngabaseGibhithe. Yes, nomsindo wamahashi yazwakala ukuthi abantu bamazwe namazwe. Yes, nomsindo wempi enkulu aze akhuluma omunye komunye ngokuthi bheka inkosi yama-Israyeli isiqoshele amakhosi amahedi namakhosi aseGibhithe ukuba sifikele. inkosi yaka-Israyeli sesiqashele bonke amakhosi ukuze sifike yazosibulala. Hayi ngoba kuqashe amakhosi wena usukumela isimo sakho ngoba isimo sakho mosisukumela usitathane uzofisa isifiso. Hayi ukuthi uzasukumela namandla ukuthi usukumela isimo sakho namhlanje awusukumele lokhu kuhlala esibeni sakho bathi namhlanje mangamu awuyeka khona kuzobonakala ngokumelapho phela mnyango male phela mnyango yeka khona kuzobonakala kushukuru ekade kama ngisanga ukuthi umshukuru yonke lehlulile akuvela ngoba ngalento yanayo mhlawumbe ucabanga ukuthi usathane uzonqoba umndeni wakho uziyofa kanti usenamanga yena uvele wasukuma waxoxa nenkinga yakho waxoxa nomndeni wakho ekhaya wathi le nkinga seyifeza esiyifeza uziyofa ngakusekamanga ngizobonakala okhokhethoze kuzobala emsebenzini ufike emsebenzini ngathatha isonto ayigibela ngamaheri uthi amina ngigaba ngisakuyi-hearing kunjalo kubonakala i-hearing ifehla wayi-hearing ifehla ukuthi isimo sakho sifehlile awubaleki kodwaezongithithana bathi bafuna abantu ababalekayo kodwa sifuna abantu abayephila kunjalo. Haleluya, haleluya. Namadoda ayagula basikhuluma ngokuthi isifo sibi kabi. Nithi iBhayibheli isifo esathi mesikuphethe uvele ube mhlophe njenge-ice. Wawungahlali nabantu ngoba isifo sasithathelayo. Sithola lamadoda semazebe mane abekiwe nesifo sawo. Number 1, akekho umuntu obalethela ukudla esangweni ababeke kulo ngoba ngaphakathi la bakhishwa khona akukho ukudla bayalapha. Nithi iBhayibheli baba ne-meeting bahlala phansi bebehlala phansi baxoxa bathi sizokwenza njani ngoba mesihleli la esihleli khona ukufa kuyasifika, ukhona kuyasibulala, nendlala iyasibulala. Uma sibona lesikhala siphena ngaphakathi la isuka khona siyazi ukuthi ukudla kukho sizofa futhi. Kufanele senze njani? Asivele siye kuzo izitha zika-Israyeli sibona ukuthi uNkulunkulu ngeke ngenelele yini. Nithi iBhayibheli batenana bathi siyakhona. Uma siyakhona nithi iBhayibheli isikhathi okuletha isitephu uNkulunkulu vele kwangena ngoba ngowesifazane. Isikhathi okuwesifazane indoda ngayinto yazabala ngathi ngawambile umlenze hayi ngoba ngawambile umlenze
uNkulunkulu uthule ngamasibongo kodwa yes isikhathi la ezokuphendula khona kodwa ukuthi uthathe i-action kusimo obhekane naso into esihlulayo ukuthi u-action asuthathe kwisimo esibhekana naso siyaqhubeka sikhuleke sizwa ngathi umkhuleka wukho kanti umkhuleko isikhathi ukukhala isikhathi uNkulunkulu ekuwe kuso wonke umuntu ophumeleliswa umkhuleko uzokutshela ukuthi wakhuleka ngathi akuzwakali lutho wabona ngathi akaphendulwa kade uNkulunkulu la ekwelalela khona haleluya umkhuleko unamandla labantu khona abasebaphelelwa ithemba khona vele asiye sisiqeda kunesibili Samuel 1 Samuel 1 sesiyaqeda verse 1 noma kanjani weJesu wami ngiyangushiye Jehova sahlala noma kanjani weJesu wami ngiyangushiye Jehova sahlala noma bekuthuka weJesu wami bakubisa ngomlungu yakhanda Jesu wami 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 Yes. Kwakukhona umuntu waseRamathayimi Sofimu lasezintabeni zakwa-Efrayimi ogama lakhe lalingu-Elkana indodana kaJerohamu ka-Elihu. Kwakukhona omunye umuntu yabona makufakwa leli gama ukuthi omunye umuntu kusho ukuthi umuntu ongadumenga lutho. That's why kuthiwa kwakukhona omunye zomuntu. Yes. Wayenabafazi ababili. Wayenamakhosikazi ababili. Igama lomunye lalinguHana. Igama lomunye kwakunokuHana. Igama lomunye lalinguPenina.
igama lomunye kwakupheli igama elipheli echaza ubuhlungu. uPenina wayenabantwana, uPenina yena wayezala, kepha uHana wayengenabantwana. uHana yena wayengenabo abantwana. Lowo muntu wayenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka, njalo lo muntu wayeye emzini kaNkulunkulu, hayi ngoba wayengaphi, ukukhonza nokuhlabelela uJehova, ukukhonza nokumdumisa uNkulunkulu. Ibandla linyakaze kodwa abantwana kanabo. kwakukhona lapho amadodana amabili ka-Eli, Kwakukhona amadodana amabili ka-Eli engaba amaphristi. Hofina noFinehasi, ngabaphristi bakaJehova. Bangabaphristi bakaJehova, njalo bahlezi bababona laba bantu bese. Kwathi ngosuku eLkana ehlaba ngalo, Kwathi ngosuku owahlaba ngalo, wanika uPenina umkakhe nawo onke amadodana akhe bathi ngiyabona uNkulunkulu ababusisa bonke kodwa wena kushiya wedwa. kepha wanika uHana isabelo siphindwa kabili. Kanti isikhathi ekunika isabelo esiphinda kabili, hayi ngoba ekubulala ukuthi kanti sazofika, Ngokuba wayemthanda uHana, indoda yayimthanda yamnika kuphinda kabili. kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Kanti indaba ayikho kuHana kodwa uJehova ohleli kuHana wamvala. Ngoba kunabantu abazothola ukuthi abayi entweni abayifunayo, hayi ngoba kunguJehova, hayi ngoba kuyibona, kodwa uJehova asafuna ukubona wena ukuthi uzoyimela ezinye izinto size sife, kanti akumele sife ukuthi sisukume sifesane nenkinga esibhekene lithi iBhayibheli lomuntu uJehova umvalile, wasevula isitha sakhe ukuthi sona sibe nezinto kunaye. Lithi iBhayibheli njalo uma uyenza idili kuyahlatshwa kumfuzwe, yena wayekhala esibethothe jabule ngoba isikhathi noma nganikezwa kuphinda kaningi kodwa uPenina wayempilile. Ngathi ngiyakubona ungene esopeni kodwa uPenina wakhe empilile ungene esopeni uthi nobheki nesibuze kwakho okwakho kufesana naye umuntu ukhala. Hayi kusiyami la. Thank you Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngizokubona ukuthi sisethakula bese kugudu zona masiyabaleka. Okwakho hlala mina uzwa ziyakushaya ziyakunetha. Imbokodo ziyehla ekhaya igazi liyalopha. Kodwa hlala uthaleluya. Ngoba nomhlaba oyinkosi omhlaba sazokuza futhi. Oh hallelujah. Jesus. Lithi iBhayibheli wathi Meseya sebesuka lapha kwidili, bebesuka kwidili kwakuyekhaya wambuza umyeni wakhe wathi ngokukhala angidluli yini amadodana awu-20 ngezinto engiwenzela zona. Lithi iBhayibheli umfazi akakhulumanga kodwa wabulula enhliziyweni yakhe waqhubeka wakhala. Akakhali edodeni, akakhali kumuntu kwisitha sakhe simhlekayo, kodwa ukhala uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli waphinda wenzela imindeni ngoba hlezi lenzekele emihlanganweni bebe lenze lithi iBhayibheli seyephuzile wabonakala nyakaza zomlomo kanti ukhuluma uNkulunkulu uyakezinkosi awukhululekile Baba,
Ngathi ngiyambona ethi medansa uhale upheni nomkhumbuzo ethi phela noma ungadansa angangena abantwana awunabo uzothabisa ngani into yakho ngathi ngiyambona ethi meyothela edrobheni kuya noplastic athi indoda izojabula indoda ijabule kodwa befike futhi umuha ukumnakwabo ethi ngathi ubathengile oplastic uyakhohlwa ukuthi azikho amaswidi ey'ngane ngoba unazo ngathi ngiyabona ngoba isithi senza sure ukuthi sikhumbuze indaba osihluleka kuyo. Usathane into ayenzayo ukhumbuza la ohluleka khona usathane. Lo usathane wenza sure uma ukhuleka usavala amehlo umuzi uNkulunkulu ehle evele usathane ekhumbuze ethi ngathi u1 and 2 awunayo. Ukhuleka wenza uvele nawe uphumule ucaba sibona ekhaya kade ukhaliswa ukuthi siyakhumbula ukuthi ekhaya ngishiya impuphu ingekho. Kanti isimo lesobhekane naso asikubulala kodwa sizokuphakamisa. Namhlanje kunabantu abazophakama ngenxa yesimo sango-2022 kodwa sizobaphakamisa ngo-2023. Lezi ngane zakho ezikamthanda uNkulunkulu namhlanje sizophakama ngenxa yesivumelwano sakho noNkulunkulu. Amen. Sipho obhekane naso uNkulunkulu ukhambele ukhumbule ngifune uJesu hentsini ngizofana naye Sisi
Wena Nkosi unamandla owanikeza wona abazonqaba unga-alpha unga-omega ungokuqala ungokugcina akekho uNkulunkulu onjengawe ezwini lakho Nkosi mawushilo uthembisile uyafeza rishakhamama sakhabosi rikhakhaba Sindharakamanda Bosaya Likabush Rababa Saya Lababoshakamo. Yes! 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 Baba! Fuluguza manda akambaba manje. Fuluguza manda akambaba manje. Yes! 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 Sukot! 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 Yes, one more.
sifunela amankonzo lokutankoza ukuba amakhaya imideni yethu lokudingana. Sifunela imideni yethu impumelelo, sifunela amakhaya ethu ukuthi inkosi ukusivulele kulezi zinto ezifulayo. Sihamba nomthandazo siyakhona ekhaya likaJesu Kristu. Siyabonga moya moya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kuze kube phakade. Amen. Amen. Aphezimiqele kuzobusa kulowo mhlaba uJesu uzofela emafini yebo Nkosi ethole imikhosi yebo